Sanibonani. ULwesihlanu namhlanje i-Frying Day. Usuku okwabulawa ngalo uJesu. Okuchaza ukuthi izitha zikaJesu usuke ey'bulala ngalo, hlampe nezitha zamaNazaretha ngoba thina mesamaNazaretha sithi wena othanda ukuphila emhlambini kaJesu. Kushuthi nathi njengoba kunoJesu esihlabelelweni umuntu ozonda uJesu, uyabona ukuthi amaNazaretha afuna ukuhlala emhlambini kaJesu, kushuthi asubordinate kuJesu, eluswa uJesu njengoba kunezimpi zabelusi nje, shuthi labelusi ekuthiwa izimpi zabo izimpi zonkulunkulu, baningi onkulunkulu. Wonke umuntu unonkulunkulu, kushuthi uSulumane emele lithi lino-Allah, lino-Allah. uShembe methi unoShembe, unoShembe. uShembe methi unoJehova, uthi unoJehova. uShembe methi unoMayekisa, uthi unoMayekisa, noma methi unoNhliziyo, unoNhliziyo. NamaGreki-ke nabo onkulunkulu babengasabakhumbuli kahle, kodwa oHercules, amadoda anqumanayo, lokhu kwangempela mpela. NoHector, nabo Paris, no-Achilles, no-Ulysses. U-Ulysses iyona indoda enqumana ngempela-ke belungu. u-Ulysses S. Grant, indoda ewusomavili, igama layo ivili, indoda eyivili ethi yona mina ngiyivila ngivuka ngizonquma nje. Iyayinquma yonke iSouth, yababulala bonke abelungu abama-racist. Ingakho ingekho i-racism nje kanje. Sikwazi ukuyirekhodela nawe umZulu nje unesitubhu-ke, ungasahambi uhlale ey'tubhini zabelungu. Usunesitubhu sakho nje oyirekhodela khona i-lecture ngo-4 ekuseni. KwaZulu ndoda. KwaZulu kwakwaziwa hlampe kudala ukuthi kothiwa imililo nje kuze kuse, niy'dlela inyama, niy'phuzela nobhiya noma niy'phuzela umqombothi. Kodwa manje buka manje umZulu usekwazi ukurekhoda, akhulume ngokuthi la madoda alapha kude akhuluma kanjani nami amadoda ama-kilometres amaningi kanje. Ile echo le esasitshelwa ngayo ukuthi mhlawumbe ay'khulumela iy'ndaba zawo, hlampe mina ngizwe iy'ndaba zawo ngiy'tshela mina ukuthi akhuluma nami, kanti hlampe ay'khulumela iy'ndaba zawo. Hlampe i-intelligence ileyo ukuthi ube nodlebe, ube njengabantu bakaShembe. Kuthiwa abantu bakaShembe banodlebe. Ungamhlebi umuntu wakaShembe, ungamthuki umuntu wakaShembe ngoba ngisho ungamthuka ule kude 7 kilometres away uzokuzwa. Cha, ngisho usenkantolo-ke mhlampe uyozwa isizukulwane sesi-8-ke sikaShembe ukuthi hawu nangu umuntu owabulala umkhulu. Izothi umkhulu phela ngoba phela ingakho kuthiwa ukuthi manje okhokho uma bebaningi kakhulu uvane uthi hhayi umkhulu, yabo. Nami nginomkhulu-ke abangithanda ukufa ngoba nabo abazi bahlale kwividiyo kanje, bekhulume namakhosi akaZulu, bakhulume nabantwana bakaZulu, bahlale nabantwana bakaZulu. Abaningi ngingathanda